Hey, wow, bashani, kushubile, bashana, siloko siqhube njalo isibhamu komzansi, bashana, kudabuka umswane endodeni, basha. Bashana, abakasidlodlo, bashana, behlome bayingovolo, bashana, bethungatha emgulukudu, bashana, eyingozi, ehlalise umphakathi, libhojozwane, bashana. Bashana, eyidimanda i-protection fee, bashana. Naphambana, ziqhamuka seyiqhugela ngekhe lezi, zingene ngebhuzu, kuchitheke igigi. Kusaphazeka upopcorn endodeni, bashana, zinqume lezi, kungabi indaba zalutho, basha. Kolwandle, bashana, ekhaya elisha, Western Cape, bashana. Siqhamuke ngasankahle zakasidlodlo, bashana, zibabhrija kabuhlungwana basolwa, basha. Whoop whoop. Hayo mshana kunokuthi iphume lezi zathi hayi basiqhela kabe abafana basiqhela kakubi basiqhela amakhwenkwe awa amapolisa kwashuthi abashana nenyanga yabo bashana yasenyanga yathi hey jongana apha makudini xa amapolisa enileqa akazukunenza kwanto ndinibethe ngentelezi enzima abafana enwaleqe nibanqume qha. Hayi kwalungisa isibhamu okunye kwasakuthusela bashana. Ngeshwa nangebhadi sibheke ngasemaphoyiseni saqhuma isibhamu. Shona phansi zakasidlodlo. Zithatha ikhava bashana. Sebebonile abakasidlodlo uthi hayi angathi akukho ukubambisana la. Kwasho ukuthi zeyinkunzi la unit bashana. Ayigayilwa mphako lezi zibhodla malangabi bashana. Zakhavane zakasidlodlo bashana zayikekela imoto zayikhandela isibaya zayivalela phakathi bashana. Ashayitha amlingi lezi zakasidlodlo zakugcwala kubona abasolo bashana. Sholonto bashana yashinqa ibhobho yashindolontshi bashana. Kwawubusaphasapha bashana komunye kwasisaphazeka upopcorn kwachitheka amakhukhu bashana abanye baphela ukuvithika inhlamvu bashana. Akukho ukubambisana ezweni bashana nenyanga bashana ibalahla abantu intelezi ingabatsheli ukuthi awukwazi phela ukudubula usitrainele ispamu bazokuqoqa bakasidlodlo. Intelezi lokuthi hayi amahewa labo baphiwa bakho phekwabo isaso sholonto bashana pasopa lo ciao plarm to qasa hayi ayipheli inkinga extortion bashana protection fee never.